coffee cup, trembling hands. Said you'd only be in town for a couple of days, that's the plan. You left your sweater on my chair like you wanted an excuse. I kept it hanging by the door like a borrowed piece of truth. It was only a fortnight with you, but it feels like 4 years. I'm getting through 14 nights, now 1,400 thoughts of your suitcase rolling off. Yeah, you called it a temporary view, but I moved my whole heart into that room. How do I heal what we barely even started? From a fortnight that split me open, then departed. You learned every street so fast, said I could almost live here. You traced plans on my palm, future cities in the air. You kissed me in the taxi, said this can't be goodbye. So as your number in my phone, just a silence wrapped in time. It was only a fortnight with you, but it feels like 4 years. I'm getting through 14 nights, now 1,400 thoughts of your laughter fading off. Yeah, you called it a temporary view, but I painted my days in shades of you. How do I heal what we barely even started? From a fortnight that split me open. Bingelele iglozi uRafaeli okuyiyona yaqalisana ibandla. Jabula kangaka njengoba kwasunguleka ibandla ngibingelela leyo glozi ogama la uRafaeli eyasilethela umkhosi omkhulu kangaka. Amen. Ngibingelela umgcwagcwa okhona phakathi kwethu, isikhonzikazi, amalunga, nabafundikazi. Ngibingelela ngokuthula kanye nabo bonke abasivakashele kulo mcimbi omkhulu kangaka ohlanganisa imindeni. Umcimbi omkhulu kangaka ongatholatholakali nje kalula. Umcimbi ojulukelwayo ukuze kufinyelelwe bona. Ngiyababingelela bonke abayizivakashi bethu basuka indawo ngey'ndawo ezahlukene. uNkulunkulu ebagcinile wabaphephisa abaze bazofika lo mcimbi. Ngibabingelela egameni likaJesu Kristu. Amen. Bazalwane, ngeke ngedlule ngaba ngomanga omacingwana omkhulu omacingwana omajola maketshaneni kwamchunu abasizalele unkosikazi ozosiphekela namhlanje. Sibabonga kakhulu ngoba akekho umuntu osuke ehlelile ukuthi kuhamba kuze kufike la, kodwa uNkulunkulu kuphela ohlelayo. Amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu singaphezi singabakwaZulu nomndeni wamajola osilethele unkosikazi ozosiphekela. Siyambonga uNkulunkulu ngoba kuyakhombisa ukuthi kwaZulu akugangwa ngey'ngane. KwaZulu kuyashadwa kwaZulu, ingane mayilethwe kwaZulu kusendaweni yasebukhosini ongafuneki uba umuntu ezopheka engaganile. Amen. Bantu bakuthiwa ngizobukela la ekhaya, bantu bakulu siyanimukela lonke kufikelele izivakashi ihlobo, abangani zihambele isuka kude namazwe enze kulo mcimbi. Abasivakashele abaney'khundla ngey'khundla senibani ngicotha wethu abaney'khundla ngey'khundla zabo
nabahlonishwa nabahlonishwakazi abathe abadele lolu suku bezogubha nathi lolu suku ngithi ngiyanemukela la ekhaya welcome. Nizizwe nisekhaya nikhululeke bantu bakaNkulunkulu nemukelekile lapha emcimbini wakwaZulu nakwamajola. Amen. Cela nikhululeke nje nizizwe nilethezile obonayo ukuthi khona akuboni kahle aqonde bakhona abaseduze lapha abazoniyalela ukuthi nabafuna izindlu zangasese ikhona abazoniyalela amakhono ongayazi. Konke nje kuyizidingo zempilo yenu nizokufumana lapha. Amen. Simshayele izandla ezinkulu umzali siyathaba kakhulu. Amen. Jesu, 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 Jesu.
ngizozama ukuba mfishane kakhulu. Lokho okubalulekile lengifisa sikubekezelele ukuthi kulabantu abathi bethenga iy'moto baqale bawufunda i-instruction manual, mhlawumbe ngaphakamisa oyedwa noma ababili, because abaningi bethu uvele u-assume ukuthi hayi mina ngiyakwazi ukushayela. Thula bazali wami. Kuyothi uma isiphukile imoto bese yakhumbula ukuthi konje kune-instruction manual eyaphuma nayo. Amadoda amaningi awafuni ukungena emshadweni, yet izwi likaNkulunkulu li-straightforward ukuthi akukuhle indoda ihlale yodwa, kodwa ngizoyenzela umsizi onjengayo. Now amadoda waye asabe ukuganwa, amadoda asaba ukuthi uma sengiganiwe, one, mhlambe ngizofeyila. Number two, lo engishada naye kungenzeka athi ma engena afike abe ngaphezu kwami. Now kwenzeka kanjani lokho na? When uNkulunkulu ethi kumele indoda ibe nomsizi onjengaye, ngenye indlela umsizi can never be less than the one osizwayo. Niyathola? Umsizi wami can never be below my capability and my thinking, because umsizi uzonginika lokho engingenakho and uzonginika lokho engingakwazi ukwenza nengike ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. Niyathola? Now indaba ibalale, you cannot uma uyindoda bese uthi hayi mina indoda therefore yimina engidirector yonke into, because bewungeze ukumdinga umsizi if ubukwazi ukudirector yonke into. It's not wrong ukuthi kwesinye isikhathi uthole ukuthi unkosikazi unama-skills angaphezulu wendoda. In fact, indoda enenhlanhla indoda ekanonkosikazi onama-skills ngaphezu kwayo, because indoda i-enjoya ukuba yi-manager yomuntu onama-skills. Take for example, kule lodge, umnomzana noma umnikazi wale lodge, I doubt ukuthi ma eqasha umuntu ozomanager le lodge, uqasha umuntu ongenayo one-material skill engaphansi kwakhe, because ufuna someone that is going to take the lodge to the next level. Yena njengomnikazi that he did not take it to that level. So uma ke indaba ezithalamhlanje uthatha kaMajola yazivula inyango ukuthi uMajola uzokwenza izinto wena ongakwazi ukuzenza kodwa zenze haleluya. Abanye amadoda awagana because bathi ngesaba ukuthi emshadweni kuneyinkinga, nabesifazana abanye they run away from umshado because omama mhlambe ukaMajola bebemtshela ngizwa lesuku kuthiwa yike kaMajola laphana ijoka lakhona itheli bazoba nezwaneni ngami ngineminyaka ewu-26 ngisemshadweni. There is nothing like ijokeni itheli, but what is important ukuthi abantu abashadile bakwazi uku-understanda ukuthi nansi irole uNkulunkulu anginikeze yona emshadweni wami. Ngifuna ukukhuluma ngezinto eziwu-2 engazi ukuthi abantu abaningi inkulumo endala kodwa inkulumo engekho popular. Yabona bakhuluma ngenkulumo ye-submission. Kuba sengazathi kuthiwa owesifazana kabe sichashala lasendoda. iBhayibheli alisho ukuthi uNkulunkulu wadala indoda wayesedala inkosikazi, but iBhayibheli lithi uNkulunkulu wadala isilisa nesifazane ngendlela by the design kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu akavelanga umuntu omkhiphayo osembele. uNkulunkulu uqale wadesigner. Now kwi-design kaNkulunkulu wadala isilisa nesifazane
inkanye yakhe. Now kwasekuzothi ma esethatha omunye embeke ide waseqala ngendoda wayibeke ide wasethi akuthi indoda ihlale yodwa because owesifazane kwi-design sewenziwe waseyamlanda esedonsa ubamba elifana lapha ukuze kube khona ukubhalansa kule ndawo yakuNkulunkulu ayidizayinile. Therefore uma sikwazi ukufunda uma iBhayibheli sifunda ngendlela eyiyona, God created isilisa nesifazane equally. Akekho omkhulu emshadweni wenu, akekho omncane emshadweni wenu, nidalwe equally by the design kaNkulunkulu. Mhlawumbe abezithokotela uMajola ukuthi ungangiphenduli because yimini indoda ekhaya, you've lost it. But uma wena kaMajola mhla wathi wena bezithi ungangitsheli ngoba siyalingana, you've lost it. Because owuzele wena kaMajola ukuzokwenza le ndoda ibe ngcono so that uNkulunkulu umshado uzoba honor. Ngenye indlela wena kaMajola uza unamandla okuzokwenza le ndoda ibe ngcono. Now sekuqala phansi incwadi yabaseKolose 3 uverse 18. Kolose 3 verse 18. Lama pesa ngale Bible. Hayi awuthuleka nasenza phesheya eyishishaya. Now uma ufunda incwadi Colossians 3 verse 18. Each day, wives, submit yourselves to your husbands as is fitting in the Lord. Makhosikazi zihleleni phansi kwabayekile njengoba kukuhle enkosini. Husbands, love your wives and do not be harsh with them. Madoda ningabi nonya kumakhosikazi yilezi zinto eziwu-2 ekhanda umshado. Uma indoda izothanda unkosikazi imthande ingamsheli mawethu uthando lolodwa, you cannot ukuthi uhlephulele omunye umuntu kuvele kubonakale ukuthi uhlephulele omunye umuntu. If indoda izomthanda umkayo 100%, I guarantee you ayikho into ezokwenza ukuthi leyo nkosikazi ingamhloniphi. Amakhosikazi ayawahlonipha amadoda awathandayo. But uma wena nkosikazi ungeze ukuzihlela phansi kwendoda yakho uyibize uthi inkosi yakho njengoSara owethu uAbrahama inkosi yakhe, le ndoda izophelelwa uthando. Because amadoda naturally ayahluleka ukuthanda abantu abangawahloniphi. Yilezi zinto-ke ezimbili mina that kept me till this far. Because emshadweni wami make sure ukuthi umngane ngiyamthanda and umngane make sure ukuthi uyangihlonipha. But now uma ngabe uhlonipha-ke kaMajola ngifuna wenze njengoRuth. Uma ufuna incwadi kaRuth chapter 1 kuthiwa there was a time la okwathi umama ezala kaRuth ethi isikhathi engazathi ebekulethe la ngibona sengathi you are no longer benefiting to it. Ngenye indlela amadodana amawasele kumele uhambe ikhulule kodwa uthi uRuth mama angizukuya ndawo because abantu bakini bangabantu bami noNkulunkulu wakho uNkulunkulu wami. Now ngifuna ukuthi-ke kaMajola ngokomyalo nomthetho kaNkulunkulu kodwa ukuthi uhulumeni uthe amadoda sengathatha iy'bongo zamakhosikazi, but ngokomyalo kaNkulunkulu inkosikazi ingena endodeni njengobambo lwayo indoda. Akuyona indoda thula bazalwane, akuyona indoda engena kunkosikazi. Nkosikazi ingena endodeni. Now uma inkosikazi ingena endodeni, inkosikazi ayingeni nje ifike ithi umyeni wami lo
but inkosikazi ingena emndenini wendoda. Uma ngithi inkosikazi ingena emndenini wendoda, ngenye indlela inkosikazi has to change umndeni wala inkosikazi eganele khona, because kufuneka yenze le ndoda ithi mayiphume kuthiwe kumile umuzi kaMageba. Now akusho-ke lokho ukuthi Mageba usuyanethezeka nje kuphela, wena awuna responsibility, you have a responsibility. Uma kuphela inyanga eziyisithupha ukaMajolo engazange ahamba ekhaya, kufuneka wena ndaba ezithi utshele ukaMajolo ukuthi ugcineni uye ekhaya. And uma ngabe kuyiwa ekhaya kwaMajola, kufuneka ivele yakho ndaba ezitha ihambe iyithele ishotha phansi, amasondo engakwa ibhashile ngoba uya ekhweni lakho. Indoda ilobola iziyofa, yilezi zinto eyimisa umshado. Indoda igwaza unkosikazi iziyofa. Amanye amanye kufuneka ulokhu wathembile, because why uncenga ukuthi azihlele kuwena. Ungabi selfish ndaba ezithi umshado wakho uzoma, wena kufuneka wazi ukuthi waphuma ekhaya lo muntu. Amadoda angathanda konje bakube nawo. That's why umshado yethu so shaken. Mina unkosikazi wami imina engithi asibheke ukuthi ngena nebuthi, because akakwazi ukungena evathazela ngoba kumele kwazeke ukuthi wagana indoda. Uma wena kaMajola uphaka ibhodwe kwaZulu, awukhethi ukuthi ngiphakele umyeni wami kuphela, because kufuneka abantu bakwaZulu bazi ukuthi kwangena inkosikazi lekhaya. Haleluya. Last one uma ngihlala phansi ndaba ezithathu laba bantu bakuthakathaka, ungakhohlwa ekuseni ukumtshela ukuthi umuhle ngalo, because uma ukhohliwe uzothi phume endleleni bekhona abamtshelayo. kaMajola ungakhohlwa ntombi ukuthi i-competition is not over. Ngoba ndaba ezitha uzothi ephume ekhaya kube khona intombi ezithi hawu ndaba ezitha iyakubulala indlala, awuthi sikwenzele i-lunch box. So make sure ntombazana ukuthi uyaphanga, make sure ukuthi awumnikiseli ndaba ezitha, make sure ukuthi umenzela yonke into ayidingayo, ngoba uma wenze njalo niyohlala kahle emndenini wenu. Ngala mazwi ngicela ingelosi yebandla ukuthi lo mshado ayibusise ntombi yakwaMajola. Uma ungena ekhaya lakwaZulu, ngicela inkonzo uyimele. Ibandla likhuthaza ukuthi amakhosikazi wazihlele phansi kwabayeni babo. Lokho eyokwenza uyokungaphoqi isigodi sakini kuphela, kodwa uyophoqa ibandla uqobo lwabo. Ndaba ezitha, never stop loving this woman. You can see how beautiful she is. And njengoba emuhle kangaka, mgcine emuhle ngale ndlela amuhle ngayo, kuze kuthi noma imayiphume ekhaya insizwe eshaya amakhwelo, le weave ayenzile namhlanje ayingagcini namhlanje. Noma sihlangana naye eshowe asimbone kobenzela, kungathi usegane kwaZulu bese kuthiwa amashiya wasezokwenziwa. Amashiya asazokwenziwa because unkosikazi wakho okumele umthande kuze bese kuphelele. Amen. Ngalamazwi ngicela ibandla likhuthamise amakhanda likhuleke. Baba mnini mandla, uNkulunkulu nomusa egameni likaJesu, Baba ngibikele inkosi yakho nolivayele, Baba nama nabantwana namhlanje abaphelelisa umshado wabo. Ngiyacela uNkulunkulu baqiqimise ngothando olungenakho ukuzenzisa, banikeze uthando nkosamo olungenakho ukuziphakamisa. Ngiyacela Nkosi yami ukuba lo wesilisa akaqonde ukuba lo wesifazane kumele makamphakamisa, ngoba ukuphakama kwakhe kumenza abe yindoda afuna ukuba yiyona. Nalo wesifazane ngiyamkhulekela ukuba akabe ngothobile phakathi komndeni wakwaZulu, Baba kangene phakathi abe ngomunye welungu lomndeni ngokupheleleyo, ukuze kuthi inkosi yakho ayibanikeze ukukhuleka ngezikhathi zonke, bekhulekelana bona bobabili, bekhulekela nomshado wabo nabantwana babo, bagcine ngegama likaJesu umiyo njalo ukuze bephakade. Amen.
DJ wami bengithanda kakhulu leyo ngoma kodwa ngenxa nje yesikhathi ngicela ukudedela ispeech by the Bright family uMr Mandla Nkosi Majona sithi Sanibonani. Niyaphila. Hayi siyaphila nathi. Hayi. Akubi kakhulu ngandla kwethu. Ngibonge kubaphathi akade bephethele umcimbi. Ngibonge kumfundisi ekade umele laphana esigcawini laphana umele ngibuka kumnandi kunjeyana ngibonge kakhulu ubuhlungu kumina ke ngokudadewethu ke ngamnandi ekhaya ngamnandi ekhaya engaswele lutho engathi khona ngathi kuyamkhathaza kodwa ke wafika uMageba wayithatha ingane yakithi kodwa ke ngibongeke emzini kwaMageba ngoba ubaba ungizala udlile ngayo udadewethu usele udlile ngayo ubaba ongizalayo ngithi ke ngibonge kakhulu dadewethu Samukela nakuwe Ndabezitha Mageba ngibonge kakhulu futhi kuwe ngoba Mageba uwaqala ungena emasangweni kababa ongizalayo uBedlabhelebana akaze ube bikho ukuthi khona besiphambana khona ngenkulumo nangokulobolisana ukuthi cha khona lapha egejana khona size sibanga ukuthi singezwani sibambane ngezandla ezimhlophe wazophetha wangijabulisa ke lokho Mageba ngithi Mageba uNkulunkulu empeke uhambe ngogogo ukhulise izingane zakho nodadewethu uNkulunkulu empeke ekhulise izingane zakhe naye medadewethu uyiphathe kahle emzini umhloniphi uMageba dadewethu indoda yahlonishwa emakukhona ungakuboni kahle uyohlala phansi noMageba nixoxe ungabikho uphuma uzohamba usubikela umakhelwane ukuthi uMageba senze nje nawe Mageba Ndabezitha emakukhona ungakuboni ukaMajola udadewethu hlalani phansi phela nibonisane ungabikho ukuthi sekuzokala indaba isile kude ngaphandle ngilapho udadewethu usuyamnqosha sethi uyafika udadewethu mina ngiyombuyisela emumva kuwena Mageba ngeke ngimvumele ukuthi ezohlala ekhaya ngoba ngeke ngihlalisela mina ngibeke nje iy'nkomo zakho awungibone ethi sho ungibonela Mageba ngithi ngiyacela lokho Mageba ukuthi niphathane kahle nengane yakwethu
ngoba nje usuthatha lena nje sehamba le singakuwena sesedadewethu omncane naye oselotsholo osefaya ukuthi ngimaphe futhi naye ngengalo ngise kwamagwaza. Ngithi-ke ngiyacela ukuthi niphathane kahle uNkulunkulu beze nibeke ngiyabonga mzonke. Washo ukuthula nami ngibingelela abagcotshiwe ngisho ukuthula ngibingelela ingozi enkulu eyaqala ibandla elingcwele ngisho ukuthula kubo bonke abagcotshiwe nabo bonke abasihambelile kulo mcimbi kabhuti wami omncane. Siphakamisa intokozo kakhulu kwabasihambele bashiya imisebenzi yabo bashiya ney'ndlela zabo ey'balulekileyo bazoba nathi la kungeke kube muhle lo mcimbi bengekho phakathi wethu. Siphakamisa intokozo enkulu. Ngizothi siyayibongela singabakonda bezitha sijabula kakhulu ngokaMajola sesiyethemba ukuthi sithole intokazi ezosiphatha kahle. Sinethemba lalokho ngoba sesihlalile naye sesiyamazi ukuthi kumuntu onjani. Sesicela ubhuti wami ukuthi amphathe kahle ukaMajola. Lakhiwe ikhaya lakonda bezitha. Sicela ukubonga ngalawo mazwi. Siyabonga kakhulu. Amen. Sibashayele izandla kakhulu ngoba siyabonga. Ngibonge kwaZulu mama. Ngibonge kwaZulu mama. But before service speech, umama ulindiwe ukhize zalabantu lo mama wethu lozala. I will speech by the vice friend njengoba ama programs. Thina zala wonesi ngithi lo ngcwabeka la. Yithi labo omama bazalayo labo kuphela. Umama ke lo mama ulindiwe esizomcela sondela kodwa before esondele umama izala abantu. Ngizocela ukuthi nxa yesikhathi ngizocela ukuthi abagcotshiweyo socela ukuthi bebe besondela ngalana kuphaka ngakhona itafula nje labagcotshiweyo kuphela. Ngizolokhu nje ngisho ukuthi liphele elilandelayo ngapha ngemuva abagcotshiweyo bese kuthi ngapha ngizocela iliphi itafula labadala leli ngathi leli ngicela kuqale nanti itafula elisegcineni liye lapha ngemuva. Ngiyathaba kakhulu iprogram isaqhubeka. Ngicela ke umama ulindiwe Mkhize uNgunesi eza ngaphambili. Ngibingelela bonke abangcwele igama laseLwa uJesu. Amen. Ngokukhulu ukuthobela ngibingelela umndeni wakwaZulu oMagema abasithathele indodakazi yethu. Ngibingelele umndeni wabaMajola la kubhale khona udadewethu. Ngibingelele umndeni waSembo oGuphela oSibuside esikhanda kokuvuna waze bavunama
ngisho phansi emphambili ongunezi amalala into ekhanya maseswini hayi ingane yethu le ndaba ezithatha mengibona eshowe ngani ukuthi indodana yami kuningi-ke bengakusho bazalwane ngenxa yesikhathi kodwa engifisa ukukusho uwesebeni uNkulunkulu akeqale indodana yami indodana thina sesithathile nodadewethu safaka eswini waba indodana yethu ke ngiyethemba nakwaZulu ngokunjalo bazomthathela omama bakhona usebe bamfaka eswini abe yindodakazi ithi-ke indabagela esho uNkulunkulu sebenzise ngakhuluma uNkulunkulu uthi-ke indoda ayithanda madoda thandani konke ibisithi lithi-ke thina besifazane sebesebheke kuyo makhosikazi kodwa iBhayibheli kusho uqonde lithi bafazi thobelani amadodeni ngoba umadela uyinhloko yomuzi njengoba uKristu eyinhloko yebandla indaba kaNkulunkulu-ke injalo lo mshado uzoqhubeka uma kukhona ozothanda nozothoba engifisa ukukusho-ke kuwe sebe thina bamkhizi asilazi icala lakadadewethu kuthiwe usebuyisiwe kwamaJona uzobonile emndenini wakini sekufanele thina sisuke ekhaya sizomhlawulela angifisi-ke ngane yami lenzeke kuwe lelo phutha lokuthi ufike kwaZulu ungathobi okufanele uqonde nanokufanele ukwazi ingane yami awuzange uzogana umyeni wakho kuphela uzogana wonke umndeni wakwaZulu osegcekeni kwaZulu wongekho egcekeni kwaZulu o-anti abashadile uzogana bonke abantu bakwaZulu futhi uzobaphakela bonke abantu bakwaZulu hhayi-ke okunye ngifuna ukukutshela umyeni wakho ungamphakeli inkinga inkosi indaba ezitha irayisi nengane yami akuhlala nokhaya ubekele train kuyamboza kuyaguga indaba ezitha uyathoba uyakulela umshado wakho one ayikho-ke indaba ezithi ngisemshadweni gadani ingozi yeyimfihlo emshadweni bantabami azikho iy'mfihlo emshadweni sebe awusenayo-ke imali azulu ozothi eyami imali sekungeyethu nondaba ezika noma ngabe iy'nkolo lakho lingakanani khona elikadela kodwa umuntu ozolawula imali ekhaya ubaba olinhloko awunasele uzaqala njalo nepeni lakho ukuthi ngeba ishoda u-1 no-2 no-3 esalayo abantu efake enqolobaneni ngenxa yokuthi isikhathi esiphila kiso sidinga imali abantwana badinga befundile izovela awuzukusuka nje wekushona kafunde bayize ungadulanga uzokala ofisakhe phambili nawe benza bese ayikho into ozokwenza ungahlala phansi ngoba amaJona nabo lokho ekufanele umshado umshado uma nina nizokwethemba uma libikho
ngisize ngiwakamajola bese singakakwamona. Bazalwane ngizocela ukuthi amazwi siwehlise ngoba bekubukekeleka ngenxa yesikhathi ukuthi kudlule. Kodwa siyacela nje, ngiyabona ukuthi hayi abantu abahlelekile bonke laba bakulo mshado. Nibahle nonke. Ngiyacela nje siwehlise umsindo. Sengizocela njengamanje abangani bamakoti nosisi bamakoti beze nje la ngaphambili. Abangani bamakoti nosisi nje bamakoti, sisters in Christ, sisters wabangani abeze nje la ngaphambili. Ozani intolomisi zami, ozani abangani osisi beze ngaphambili. Intolomisi zibabangani simosisa nithi ngiyacela intolomisi zami. Abangani osisi bamakoti ngiyacela besuku. Hayi asizile ukuzobala imbali. Yazi phela khona bathi nje akufune mshado mina khaya. Sizokwenza lokhu. Angazi awufune mshado ngobani. Waphela uNkulunkulu uthi asishada siye khona. Kudala uNkulunkulu woza-ke asinqaki imbali. Ngani nje osani intolomisi fanele ngabe sezilala. Osisi intolomisi. Abangashadile bayangivalelisa, sishaya nje idate yokugcina kanye naye bese thina esesashada siyamwelcome. DJ awuzilalele nje ingoma emnandi sithi unyakaza nje usisi wethu simvalelisa. Sisalinde uDJ bese cela ukusisa ukudla. Cela unikeze ilunga lokusisa ukudla. Sisalinde uDJ. Ngiyazi bazalwane sinimzwile ukuthi amazwi ayehla. Sicela ukusisa ukudla. Sicela ukusisa. Amen. Siyabusisa incwadi kaJohn 14:14. Cela ingilosi ukusisa ukudla uzokudla